Hallelujah. Mazonga malengosi bazalwane. Isikhathi sikaNkulunkulu wethu. Isikhathi sakhe. Lapho khona vule yakhe inhliziyo. Uzokhuluma nawe namhlanje. Ngingena ukuthi azokhuluma nawe. Sezini lenkosi egameni likaJesu. Ladies and gentlemen, allow me to introduce the young apostle, the young teacher, the young evangelist, the young pastor, the young lion, the tsunami. Pastor Kabini, mshayele nizandla soba ngaphambili egameni likaJesu. Mshayele nizandla, mshayele izandla egameni likaJesu. Jesus.
Hallelujah. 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 Shout Jesus. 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 Hallelujah. Ngiyabingelela egameni likaJesu. Ngibingelela umpristi nompristikazi egameni likaJesu. Ngibingelele abafundisi bonke abakhona phansi lendawo. Hallelujah. Ngibingelele imbokodo. Hallelujah. Hallelujah. Ngibona nomama mnandi lapha mama Buza. Ngithanda kakhulu mama. Ngifikele ezandleni zakhe mangifika la eMiddelburg. So ke ngiboneke ebasibhekile. Uma ungabona mhlambe ngingenzi kahle noma mhlambe ngathi khona lekuthile ngathi ngiyaphambuka nyana kwehlela ngamabuza. Hallelujah. So ke ngibingelela izitha zikaSathane egameni likaJesu. Amen. Mangabe izitha zikaSathane memeza kakhulu uthi Jesu, Jesus. Khona umunye akakamemezi ngathi yena ngasisithayo ngibonile kodwa kusana ndaba zalwane ngoba isikhathi awufike siye nezwini ngizoba mfishane kakhulu. Jesus loves you. Ithi uJesu uyangithanda. uJesu uyangithanda. Hallelujah. So ke ngizoba mfishane kakhulu emva kwalokho bese ngizodedela umfundisi wami Aaron lapha abesuza ngaphambili. Vele ngifishane nangathi uyambeka naye umbeke na uzobona ukuthi ngihayida Sidinga. So ke ngizoba mfishane kakhulu. Hallelujah. So ke asiyenzwe bazalwane ngaphandle komosha isikhathi in the book of Genesis. Yes. In the book of Genesis chapter number 2. Chapter number 2. Hallelujah. Ngiyathemba ukuthi sizosizwa sonke. Angithi bazalwane mangabe ukhona ongasizwa isiZulu athi sandla nje. Ongezwa isiZulu ngaphandle komfundisi Aaron ongasizwa isiZulu aphakamise isandla usho ukuthi sisizwa sonke ngaphandle kwakhe. Siyabonga inkosi yomuseni ngosisi. Hallelujah. So ke Genesis isahluko ngesika 2 and then indimana ku-18 and ngathi ngizocabanga nabantu abadala ke manje. Ngathi ngizocabanga nabantu abadala ngoba ngivumele ukushumayela uJesu. Ngivumele ukushumayela uJesu bazalwane. When I preach, I don't preach any other doctrine, but I preach Christ. Hallelujah. But I preach Christ. That's what I'm doing, bazalwane. Ngishumayela uKristu. Ngoba mawungathi uyafunda udokotela ukhona ngiyabingelela nje egameni likaJesu. Hallelujah. Uzohamba ngidokotela. Yes. He's so anointed. Uzongenza ngoba iziphimbo lami ngathi liyabhoranya kodwa uzongenza ngibe ngathangikulo. Hallelujah. So from Genesis chapter number 1 iBhayibheli lonke liveza uKristu enjani. Noma singathi sinezambulo kodwa uKristu liveza enjani. Hallelujah. So ke ngivumele ngimveze ke nami ke manje. Sisengabantu siphile emhlabeni. We need Christ. Let us fund. Genesis chapter number 2. Start reading. Actually, we are reading only one verse 8. We'll put it on the screen. Okay, ngizayifunda. Genesis 2. Now Bob. Yes. Yeah, by yes. Genesis 2. Yes. Isihloko sakhona
okudala kowesifazana ivesi yakhona ithi uJehova uNkulunkulu wathi akukuhle ukuba umuntu ahlale yedwa. Amen. Ngiza kumenzela umsizi onjengaye. Ngifuna lelo verse lo. Cela uphungule amavolume lapha lungisa amavolume lapha. Angifuni ukushumayela kahle kahle, ngifuna ukukhuluma. So ngicela ugogo lokukhuluma. Liphilile linguwe uqobo uNkulunkulu omuhle lapha esibulela nguwe. Ngifana nemvule enehla phezulu. Aliphumi kungenasiko uNkulunkulu omuhle. Heavenly Father, namntana wakho uzokhuluma ngalo ntambama. Ake uthinte indlebe zakhe uNkulunkulu omuhle. Profeta ngezwi lakho ntambama. Heavenly Father, sihleli silalele uNkulunkulu omuhle. Ake kuzwakale wena uNkulunkulu othembekile. In Jesus' name, amen. Hallelujah. Ngicela sifunde futhi kokugcina bese ngiyohlala phansi. uJehova uNkulunkulu wathi akukuhle ukuba umuntu ahlale yedwa. Akukuhle ukuthi umuntu bishop ahlale yedwa. Ngiza kumenzela umsizi onjengaye. Singayijahi ngizohlala phansi masinyathi isikhathi sithini. Alright, ngicela uyiphinde futhi. uJehova uNkulunkulu wathi akukuhle ukuba umuntu ahlale yedwa. Ikuphi bishop la umuntu ekumele angahlali yedwa na? Funda ke. Ngiza kumenzela umsizi onjengaye. Ubani lo msizi umuntu amdingayo na? iBhayibheli ngithe ngizokhuluma bazalwane ngamangali mangadinya libona. iBhayibheli masifunda kuGenesis iBhayibheli kwakukhona insimi. And then emva kokuba khona insimi uNkulunkulu wathatha umuntu wambeka khona ensimini. And then now insimi mama it represents the presence la uNkulunkulu ehlala khona. So umuntu uma ebekwe ensimini noma ebuNkulunkulwini wadinga usizo. Angazi ngibani othe makashumayela wathi umuntu noma indoda idinga umsizo ongowesifazane. Angazi ngibani. Kodwa umuntu akakwazi upase khona kuNkulunkulu eyedwa. Umuntu udinga uKristu ukuze azavule ebuNkulunkulwini. Sidinga bazalwane. Wathi uma ebona uNkulunkulu ukuthi umuntu izizinto zakhe azanele ukuthi zingabusa ebuNkulunkulwini. Kodwa ukuze umuntu akwazi ukubusa ngendlela eyiyona ebuNkulunkulwini udinga usizo. Ukuze umuntu akwazi ukubusa ebuNkulunkulwini udinga uJesu. Yena uNkulunkulu wabona ukuthi uJesu kwamele ashiye isihlalo sakhe somkhosi ehlele emhlabeni. Ezensimini yaseEdeni noma ebuNkulunkulwini ukuze azosiza umuntu. Awukwazi ukuphila emhlabeni ungenayo uJesu. Awukwazi ukuhamba emhlabeni ungenayo uJesu. Awukwazi ukwenza emhlabeni ungenayo uJesu. Awukwazi ngisho angazi nokwenzani ungenayo uJesu. Uyamdinga. Ngisho nawe ungakasindisi uyamdinga langaphandle. Ngisho nawe engathi wazi kakhulu uyamdinga. Ngisho nawe ufundile uyamdinga. Siyamdinga.
Ubayadede empilweni yakho ngoba akafani nawe. Let them go. uNkulunkulu akazokwenzela umsizi. Ukwenzela umuntu ofana nawe. Ungasabakhalela abakushiyayo. Ungasazikhalela isihlobo esingenayo. Usizawenzela umsizi onjengawo. Akufuthi. Songasakhali manje.